Ngibingelele bangcwele ekseni kuyisonto. Ngibingelele egameni elihle lomfeli wethu uJesu oKristu. Bingelela abantwana bakaNkuluNkulu endaweni zonke la sikwazi ukufinyelela khona. Ngokukhethekile ngibingelele abazalwane basebandleni eMelanili ne-leadership yonke yakhona, engeke ngilo ngiyibiza ngamagama kodwa niyabingelelwa nonke kwelihle igama likaJesu. Ngibingelela abantwana bakaNkuluNkulu abala estudio kusiza ukuba sivele sikhuluma indaba zombuso kaNkuluNkulu. Sibonga uNkulunkulu ke ngesikhathi akasipha sona eyikhathini ezinzima eyifana nalezi, kodwa ubuhle bakhe necebo lakhe lisaloku lisilondolozile. Sidlula eyikhathini ezinzima kodwa usawuNkulunkulu omuhle owethembekile. Ngokungabambezeli kunezwi likaNkuluNkulu engithanda kuba silifunde, linamavesi amaningi kodwa ngizofunda abembalwa bese umntwana kaNkuluNkulu ayiqhubekele la khona ngesineke. Le ncwadi esizoyifunda incwadi kaDuteronomy chapter 28. Siqala ukufunda kuverse 1 ofundeka kanje: kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwezizwe zonke zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho, zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Nkosi-ke ilawa mazwi awabeke enhlizweni yami, ke sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu onamandla, nongiyise wenkosi uJesu, ekseni Baba ongcwele, nanti izwi lakho okhuluma ngalo phakathi kwethu naphakathi kwabantwana bakho naphakathi kwabantu bakho. Thatha-ke udumo lisakhulunywa ngoJesu inkosi ephilayo nephila kuze kube phakade. Amen. Yilawa mazwi bangcweleke uNkulunkulu athi sikhulume ngawo ekseni, amazwi ayekade eyala uIsrayeli owayesohambeni noNkulunkulu beya endaweni uNkulunkulu ababizele ukuba baye kuyona, indawo enhle, indawo engenanhlupheko, indawo engenako kweswela, indawo engenako ukugqilazwa nokugqilazeka. Kodwa-ke bekulelo hambo nanka amazwi awathumela ngenceku yakhe kubantu bakhe, ukuthi-ke kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, bese uyaqaphela ukuyenza yonke imiyalo akakuyala ngayo, yena abese uyakuphakamisa phezu kwezizwe zonke zomhlaba. uNkulunkulu wethu esikholwa uye nesimshumayelayo,
uNkulunkulu othandayo ukulalelwa, uNkulunkulu othandayo kuba mangabe ekhulumile, ma umuntu eke wenza njengaloko uNkulunkulu ekhulumile, loyo muntu ube eseba nempumelelo. Namhlanje masifunda isihloko salencwadi, kwamanye amahumusho amaningi akhuluma ngokuthi yibusiso kanye neziqalekiso, okusho ukuthi yizinto ezimbili ezahlukene, bese kuya ngakumuntu ukuthi yena uthe mayelizwa izwi likaNkulunkulu wabe esenza kanjani, ngoba lo nkulunkulu engikhuluma ngaye ekuseni kakhulu abantu abatholayo nabazuzayo ilabo bantu athi mangabe ekhulumile bese beyaqaphela ukuyenza into uNkulunkulu akayishoyo, ngoba izinto zikaNkulunkulu yizinto ezingenziwa qhanyazelwa, yizinto ezingenziwa budlabha, kodwa yizinto othi mangabe umuntu ezenza aqaphele ukuyenza, njengaloko uNkulunkulu ebekade ekhulumile noma efundisile noma eyalile noma edlulisa isiprofeto ngabaprofeti bakhe. Alibongwe igama lenkosi. Bese yenziwa kahle ngokuqaphela, ingenziwa nanoma kanjani. Lithi lelizwe silifunda namhlanje, uma ngabe umuntu eke nje waqaphela umsebenzi kaNkulunkulu omangalisayo, umunye ukuba amphakamise ambeke ngaphezu kwezizwe zonke zomhlaba. Libongwe igama likaJesu. Ekuseni bangcwele uNkulunkulu othi mawumlalela uqaphela yena akuthathe akuphakamise. Nkosi yami, kumnandi mangabe ulalelile wabe yena uNkulunkulu esiyakuphakamisa, ngoba uNkulunkulu ongafani nabantu. Abantu bakuphakamisa bekushayela ihlombe inyanga ezimbili ezintathu, kuyothi kweyesine bethi sasingabonanga kahle mhlombe ungcono sibanibani, bese behlangana benza amaso okuba baginqe. Kodwa uNkulunkulu engikhuluma ngaye ekuseni, mawulalela nokulalela bese uyaqaphela ukuyenza, uyakuphakamisa. Ivesi elingezansi lithi-ke lezi zibusiso ziyakumfica umuntu. Uma ngabe lithi ziyakumfica umuntu, ngamanye amazwi akuyena umuntu oyijahayo, kodwa yizona ezimjahayo. Yini zimjahe kangaka lezi zibusiso? Zimjahe ngoba wenze into eyodwa, umlalelile wase uyaqaphela ukuyenza, bese ziyagijima ziyamlandela. Bangcwele ensukwini esiphila kuzona nensuku esikuzona, uthola abantu begijima beyofuna izibusiso. Alibonge igama lenkosi. Ogcina ungasazazi kwayizona lezo zibusiso, kuba sizavela kumnikazi wazo noma seyivela kwenye indawo, kodwa eyivela ngale ndlela lithi ziyakumfica. Alibonge igama lenkosi. Athi amavesi abhaliwe amaningi ngathi izibusiso ziyakubalandela abakholwa egameni lakhe, okusho ukuthi abathe mabezwa bese beyaqaphela. Hawu bangcwele, siphila impilo, alibonge igama lenkosi, eyenza uba mawuke wabambelela ekumethembeni nasekumkholweni. Bathi abantu bexakekile befuna izinto zempumelelo, kodwa wena ube uhambe phambili, zikujahe ungakhokhanga lutho, yingoba nje wenze into eyodwa,
ukumlalela nokuqaphela. Ziyakufica, alibongwe igama lenkosi, uma zikufica bese ziyakuphakamisa ezizweni zonke zomhlaba. Lithi iBhayibhili kuwona lamavesi angezansi, lithi awuyikutsheleka kubona kodwa bona bayotsheleka kuwena, ngoba ziyakufica zikuphakamise zikubeke endaweni egqamile. Alibonge igama lenkosi. Akabongwe uJesu ozobuya. Abangakufisela izinto ezinhle baqale bakhulume izinto ezingalungile ngegama lakho nangempumelelo yakho, kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi into mayenziwe uyena uyayivikela. Ingako ethi kuJoshua, uma ngabe uqaphela ukulenza izwi la incwadi yomthetho ingasukanga emlonyeni, athi akuya kuba khona umuntu oyoma ngaphambi kwakho abe nempumelelo. Nakuyona le masifike kuverse 7 besizothola amazwi athi bayokuhlasela ngendlela eyodwa kodwa babulawe bahlakazwe ngendlela ezisikhombisa. Alibongwe igama lenkosi. Kunabantu uNkulunkulu akabaphakamisile, kunabantu uNkulunkulu akababusisile. Alibongwe igama lenkosi. Abaningi bayazingelwa, kukhulunywa kambi ngabo. Bengithanda ukukunika isiqiniseko ukuthi mawumi nje umi ngaye, noma bengakuhlasela bengalali bekhuluma ubusuku nemini, ungawasusi amehlo akho. Alibongwe ivangeli kuloyo okunike impumelelo, ngoba izinto esiyinikwa uye uyayivikela, uyazilwela. Alibongwe igama lenkosi. Mayekhulume noIsrael wathi ayikho into eyoma ngaphambi kwabo ibe nempumelelo. Hayi, nanamhlanje ngisatsho ngithi ayikho into engama ngaphambi komntwana kaNkulunkulu ibe nempumelelo, imehlule zilong emingaye, ngoba yena lo osibusisayo. Alibongwe igama lenkosi. Osenza singabi yimsila kodwa osenza siba makhanda. Izizwe zonke nabantu bonke mabekubona batsho bathi ubusisiwe. Alibongwe igama lenkosi. Bengizotsho njalo ekuseni nje bantwana bakaNkulunkulu ababizwe ngecebo lakhe ukuthi ungayihluphi ngabakhuluma ngawe, ungayihluphi bazokubambezela. Ziyakubajaha zibafice, zifike phezu kwabo, zibaliwe, ziningi. Wena lapho ngoba unethuba elihle eliningi uzokwehlika nazo. Ufika la kuthiwa bayobusiswa engene nomnyango ongena kuwona ubusiswe, la ubeke khona isandla kubusiswe. Alibongwe igama lenkosi. La uthinte khona kutshintshe kubusiswe, ngoba ngobusisiwe kaJehova, ungongavimbeki kaSomandla. Bayagijima abangakaze bamvuma uJesu, behla bayanyuka befuna indlela yokubusiseka. Abanye bayithola kanzima, kufa abantwana babayithole, kodwa mawuke weza kuJesu uthola into enokuphumula, uthola into ongayigijimeli, kodwa yona egijimela wena. Awu, ngaphandle kwaJesu abantu bayagijima bafuna ukubusiseka, kodwa bengibabizela eJeswini bona bayoyeka ukugijima, izinto zibagijimele. Ekuseni kuyisonto, naloyo ongakafiki kuJesu ngiyamema, ngimmemela entweni ephelele.
Ngimemela entweni othi mawuke wayithatha ayigcini ukukubusisa ekuphileni hamba ngenyawo. Mangabe sifunda lize lithi iBhayibheli babusisiwe abafayo mabefele enkosini. Alibonga igama lenkosi. Ngamanye amazwi ikuthatha uphila ikubusise, ikuthatha uphila noma udlule emhlabeni. Kusho ngawe kuthiwa babusisiwe abafayo befela enkosini. Bengizothi sihlobo sami, wena ongakaze nje uyihluphe ngale ndaba, wena nje ongakaze uyihluphe kuthi nanti ithuba ekseni uyisonto, nangu uJesu uyakubiza, usamemeza uyakubiza, uyakumema, uyakuncenga, uncenkele ekuphileni okuphakade. Sesiyathandaza la ukhona, ake ujikise amehlo akho uwabhekise omdala wensuku, uwabhekise kuSomandla uJehova, inkosi yempumelelo. Siyekuthandazela, sivala amehlo, silungele ukuthandaza. Nawe la ukhona, ngimemela ukuthi owabhekise kuJesu, nawe wena owabhekisile odonswa ngapha nangapha kuthiwa izinto wayithola ngendlela engalungile, ungawasusi amehlo akho wabhekise kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ilawa amazwi uNkulunkulu. Mlaleli la ukhona, alibonge igama likaJesu engithi ngiwadlulise ekseni. Ba uNkulunkulu uyazazi izidingo zakho, uyakwazi kweswela kakho. Sewugijime kakhulu emva kwabantu bakhohlisile baceba bona, wena waqhubeka uba mpofu kakhulu. Kodwa nangu mawuke walalela waqaphela ukulenza nokulenza, wena uNkulunkulu abese eyaphumelelisa. Alibonge igama lenkosi. Siphila sabantwana bakaNkulunkulu, isitha sifuna ukusidonsela emuva. Mangabe kuthiwa wokulalela nokulalela, lithi iBhayibheli singazondi, singaphindisi okumbi wokumbi. Ukwenza lokho kuwumqansa, kodwa mangabe sifuna ukuya phambili siyakwenza. Kuthiwa wambingelela, umbingelela hayi ngoba uthanda, kodwa umbingelela ngoba wenza izwi likaNkulunkulu kuba izinto ezinhle nezempumelelo zikulandele. Siyathandaza mlaleli wami othandekayo, sikhepsa amakhanda. Siyabonga baba omuhle, siyabonga Somandla, siyabonga Nkosi yodumo. Thatha udumo kulwaya nalowaya ngoJesu inkosi ephilayo. Amen.